ngisho ukuthi ezinye zale mpawu ezingezinhle kuyimpawu ezithi sukuma bambanani ngesandla nihambe niyolungisa izinto zenu nomuntu wakho ngoba bakhona abantu abenza izinto ezingalungile ngenxa yomona nokungathandi ukubona ujabulile empilweni yakho. So ngizama sanibonani bakhaya. Okhulumayo uDokotela Lucifer bafowethu kusenjalo asisabi futhi asixolisi. Bafowethu namhlanje ithi into mkhulu ngazi kanjani uma umuntu engizwana naye engifanele noma engangifanele? Ngazi kanjani ukuthi umuntu u-right noma akekho right empilweni yami? Okokuqala nje bafowethu kuyenzeka ukuthi umuntu abe right ngokamoya kweyakhe impilo, abe right ngokamoya kodwa angabe right kweyakhe impilo. Kwenzeka futhi abe umuntu o-right umuntu kodwa ngokamoya angabe right kweyakhe impilo. Ngizama ukuthi-ke la umuntu uphethwe ukuyiphatha kwakhe emhlabeni aphinde aphathwe la isidaba ukuthi ufanele noma akafanele ukuba sempilweni yakho. Ngizoqala-ke bafowethu ngezinto ezinhle noma iy'mpawu ezinhle spiritual uma kuwukuthi umuntu ufanele noma akafanele ukuba sempilweni yakho. Ngizoqala ngezinto ezinhle bese ngiza ngezinto ezingalungile. Lana-ke bafowethu esikutholayo ukuthi uma umuntu ozwana naye noma wena uthanda uma uphupha ebusuku, uphupha ingane noma uphupha umuntu ekhulelwe, ngabe wesilisa noma wesifazane, uphupha umuntu ekhulelwe noma uphupha ingane unalowo muntu, kuwuphawu oluhle lolo bafowethu. Kuwuphawu oluhle, hhayi ngoba kusuke kusho ukuthi mhlawumbe kuzoba nengane noma kuzoqhamuka ingane, kodwa kusuke kuwukuthi uma kuvela isimo sento ingane iy'nhlanhla, new possibilities, kunezinto ezinhle ezizoqhamuka empilweni yakho. So uma kuwukuthi futhi kuye kwenzeke ubone mhlawumbe amawele, lokho kusho ukuthi iy'nto zakho zizondlondlobala kabili, ziyophindeka kabili empilweni yakho. Bese ethi omunye mkhulu la ngibona isimo semali. Uma ubona imali bafowethu kuya ngokuthi-ke imali yephepha noma iyisiliva noma imnyama. Uma imnyama kuye sikuthathe ngokuthi kuyinto engenhle leyo. Amaphupho njalo lawo wathola uma unomuntu lo onayo ngaleso sikhathi. So uma ubona imali emnyama noma ebrown akuzona iy'mpawu ezinhle lezo, kodwa imali yephepha, imali yesiliva, izinto ezinhle lezo bafowethu, kusho ukuthi lowo muntu uwumuntu oza nobunhlanhla empilweni yakho. Bese ethi omunye-ke mkhulu njalo uma ngihamba naye lo muntu ngathi iy'ngane ziyalwa naye, noma uma uhamba nomuntu wakho lo onayo manje ubuka indlela iy'ngane ezimthanda ngayo noma amukeleka ngayo ey'nganeni, ngabe nehambele ey'tolo kephi, kuwuphawu oluhle loyo ngoba kusho ukuthi loyo muntu usuke ewumuntu olungile noma ewumuntu ongangcolile, ungenako ukungcola empilweni yakhe. Ngakho-ke lokho kuwuphawu oluhle uma ukubona kwenzeka umuntu uzwana naye. Kunale nto-ke esithe masikhule bekuthiwa ogogo, bathi ama-praymates ngesilungu. Uma uvakashele ugogo, ngabe ugogo ukuhlaza, ngabe ugogo brown, lezo iy'mpawu ziyimpawu ezinhle. Lowo muntu osuke unayo ngaleso sikhathi uza nobunhlanhla kuwena ngoba kusinto evame ukuthi ibonwe noma ivakashele noma ubani. So kuwubunhlanhla lobo. Omunye uzothi hayi ngisho nasebusuku uma ngilele ngiyababona, yebo, nakho lokho kuwubunhlanhla lokho, kusho ukuthi lowo muntu osempilweni yakho uza nobunhlanhla. So bese la kokugcina mase ngiyivala, awukwazi ukuthi uma unomuntu omthandayo noma osondele naye ngoba ukuhlangana kwabantu mfowethu bephinde behlangane ngokwenyama, lokho kusho ukuthi kusuke kunokuhlangana kwemoya kwesidalwa lapho. Akufanele-ke abantu abadala, ogogo nomkhulu, isidalwa sakho, idlozi lakho bengakuvakasheli. Akufanele, kufanele ukuthi ngaleso sikhathi nabo betshengise ukuvuleka kwezinto zakho ngokusondela, besondela ubabone nasebusuku uma ulele. Yizo zonke-ke izinto bafowethu lezo kufanele ukuthi uyiqaphelisise, uyinake uma kunomuntu othe wasuhlangana naye naba nokuzwana. Bese singena lapha-ke bafowethu ey'ntweni ey'ngalungile, kuyizimpawu ezingezinhle. Nikhumbuleke bafowethu, ngizokuphinda lokhu, akusho ukuthi umuntu uma kuwumoya ongemuhle kuye akakufanele noma ukufanele. Kwesinye isikhathi kunezinto ekusuke kufanele ukuthi uyisukumele, kusuke kuyimpawu zezinto ekufanele uyisukumele wena uyiphakamele uma kuqhamuka lamaphupho engizokhuluma ngawo, ngoba kuyenzeka ukuthi eqhamuke kanti ayimpawu zokuthi phakama-ke manje uhambe uyolungisa impilo yakho neyakhe, nibambane ngesandla nihambe niyolungisa leyo zinto. Angifuni ukuthi ngithi uma ngibika lezi zinto bese kuba sengazi ukuthi hayi manje ngithi hayi hlukana naye noma buqede lobo budlelwane ngoba uwumuntu ongalungi. Cha,
ezinye izinto kuyimpawu zokuthi phakamani sukumelana impilo yenu niphume nihambe, ngoba kunabantu abahambayo benza izinto ey'ngafanele ngey'nhloso zokuthi bafuna nina nehlukane. Ngithe-ke bafowethu uma ngikhuluma lapha ekuqaleni ngathi uma imali namathuba okuphumelela noma umsebenzi kuvaleka kufika loyo muntu empilweni yakho, lolo uphawu olungeluhle, uphawu nje olusho ukuthi kunezinto ezingezinhle kahle akulungele lowo muntu, ngoba kufanele ukuthi kuvaleke imali kuvaleke namathuba emisebenzi uma kuthe kwaqhamuka umuntu othize empilweni yakho. Kuphinde kuzoba okwesibili kufanele ubone ithongo, ubone idlozi likuflathela lihamba noma lifike kuwena kodwa lingakhulumi. Kusho ukuthi awukho endaweni e-right, kusho ukuthi la ukhona akukho right, kunokungcola. Akufanele isidalwa sifike kuwe singakhulumi, fike isidalwa kuwe kodwa bese siyakuflathela sihambe singashongo lutho. Lolo kuwuphawu olungeluhle oluchazela ukuthi la okhona njengamanje akukho clean. So kufanele ukuthi usukumele impilo yakho noma uphume kulowo muntu ngoba uza nokungcola, noma nihambe niyolungisa into zeni lana ezilungisa khona. Bese ethi omunye mkhulu, uma nginalo muntu angiboni kahle manje ebusuku, amaphupho wami awacaci kahle, kodwa uma ngithe ngaflathela ngayiyela la engihlala khona noma endlini yami, ayakwazi ukuthi amaphupho efike kahle vele kahle kimi. Akulona uphawu oluhle lolo. Ngisazama ukufakazela le ebengizama ukuyisho, engiqeda ukuyisho ukuthi akufanele ukuthi makufika umuntu bengafiki abantu abadala, abafiki, kodwa uma kuwukuthi futhi mawunaye abaveli, akulona uphawu oluhle lolo. Kusho ukuthi thatha into zakho uhambe ngoba awukho endaweni e-right, noma ungabisabuyela lapho. Kufanele ukuthi uma unomuntu wakho ukwazi ukuvezela, ukwazi ukubonisa izinto okutshengisa ukuthi isidalwa naso siyakhumukela noma siyabusisa ubudlelwane benu. Izinto-ke lezo bafethu kufanele niqaphele. Number 4, number 4 bafethu, akukho kuhle ukuthi ubone umuntu wakho enqunu ngaphandle uma ukuthi umbone enqunu nindawonye. Lokho kuhleke uma umbona enqunu nendawonye ngekosibonakaliso, kodwa uma umbona enqunu esekudeni umuntu ozwana naye, akulona uphawu oluhle lolo, ngoba umuntu uma enqunu kusuke kutshengisa ukungathembakali noma ungathembakali kwakhe esidabeni noma ethongweni, ngoba liyamgumula limveza enjalo kodwa esekudeni kunawe. So akulona nalo lolo uphawu oluhle lolo. Nokubona-ke nje bafowethu isidalwa sikuflathela sihamba sisekudeni. Ngiyakubona-ke lokho ebengikukhuluma ukuthi sifikile kuwena sangakhuluma noma safika kuwena sakuflathela. Naso-ke ngasonke isikhathi manje uma usibona isidalwa sakho sekudeni, uyafisa ukusondela kumuntu omdala, liyafisa ukusondela kuyithongo, kodwa ngenxa yesimokiso noma nendawo kiyo, lokho kubangela ukuthi-ke manje isidalwa siqhelele sibe sekudeni. Akuyilo uphawu oluhle lolo. Ningizwe kahle bafowethu, angisho ukuthi hambani niyohlukana nabantu benu, ningizwe kahle, angisho ukuthi hambani niyohlukana nabantu benu. Ngisho ukuthi ezinye zaley'mpawu ezingezinhle kuyimpawu ezithi sukuma, bambanani ngesandla nihambe niyolungisa iy'nto zenu nomuntu wakho, ngoba bakhona abantu abenza izinto ey'ngalungile ngenxa yomona nokungathandi ukubona ujabulile empilweni yakho. So ngizama ukusho njalo bafowethu, phakamani niyolungisa iy'mpilo zenu. Like, subscribe and share bafowethu i-channel. Bakhomenta abafisa ukukhomenta, bakhomenta izinto ezakhayo, hhayi laba abakhomenta izinto abayithandayo. Sizawuze uqhubeka-ke njalo bafowethu sinilethele i-content. Itopic elandelayo bafowethu, ngisafisa sikhulumeke ngoba ngangishilo bafowethu, ukuphuma komuntu emzimbeni, izo zonke lezi zinto lezi ukuthi yini ispirit, yini isoli, zonke lezo zinto kufanele ukuthi siyicacise. Sibonge kakhulu bafowethu abantu besezolike, abashare, basubscribe. Siyanthanda. Ngilapha nje akusikho ukuthanda kwami, ukuthanda kwenkosi nabakithi abalele. Ngilapha nje